Sibabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Itshumayelo namhlanje sizobe sithukela umfethu uPrince. Ngithanda ukubingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje bengifisa nje sikhulume kafushane ngeinhlupheko noma inhlupho. Sibheke nje kancane inhlekelele zemvelo noma zesimo sezulu. Sizokhumbula ukuthi ezinyangeni nje ezembalwa ezendlule sike sabhekana nezinhlekelele eziningi ezimayelana nemvelo eNingizimu Afrika, izikhukhula nokuningi okwenzekile okumayelana nesimo sezulu esiguquguquka ngendlela esingayilindele nangendlela mhlawumbe esingakaze siyibone ngaphambilini. Singeke-ke sakwazi ukuphendula yonke imibuzo mayelana nalokho, kodwa ngiyethemba ukuthi kuneminye imibuzo esingayiphendula abantu abayaye bayibuze makuvela inhlekelele ezinjengalezi. Imibuzo mhlawumbe ethi uphi uNkulunkulu uma kwenzeka lokho? Ngabe uNkulunkulu kushaya indiva na lokho kwenzekile? Ngiyacabanga futhi ukuthi okubaluleke ukundlula ukuphendula leyo mibuzo ukuthi singamakholwa simele ukwazi ukuthi siphendula kanjani kulezi zinto noma sibhekana kanjani nalezi zinhlekelela uma iqondane nathi, noma sibasiza kanjani-ke abanye abandlula kuzo lezi zimo lezi. Ikuphi esikhumbuzana ngakho singamakholwa, ikuphi futhi esisizana ngakho kulezi zilimi ezinjengalezi. Iy'nhlupheko-ke eBhayibhelini zivezwe ngendlela ehlukahlukene, zahlukahlukene. Kukhona iy'nhlupheko ezenzeka hhayi ngoba lowo owehlelwa iy'nhlupho onile. Inkosi yethu Jesu Kristu kuMateyu sahluko 5 kuvesi 10 kuya ku-12, lezi-ke akusizo iy'nhlupheko ezimayelana nesimo sezulu, kodwa inkosi iyabakhumbuza okanye iyabafundisa abafundi bayo mayelana ney'nhlupheko ey'sazobavelela kungenxa yegama lakhe. KuPetru wokuqala, isahluko sokuqala uvesi 6 kuya ku-9, siyathola nalapho ngezinye iy'nkathazo noma iy'nhlupho ezizoza ukuze kuvivinywe ukukholwa kwabazalwane. NgokukaJohane isahluko 9, siyathola lapho owayezelwe impumputhe babuza inkosi ngayo ukuthi ingabe wenzile isono noma abazali bakhe benzile isono ukuze nje azalwe engaboni. Inkosi kubeka ngokusobala ukuthi lokhu akwenzekalanga ngenxa yesono sakhe, akwenzekalanga ngenxa yesono sabazali bakhe, kodwa kwenzelwe ukuze kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu, kudunyiswe uNkulunkulu ophezulu, ukuze lowo ongukukhanya kwezwe, ozile ezweni eletha ukukhanya, yebo waze waletha ukukhanya kuye loyo owayengaboni kusukela ekuzalweni kumnyama, waletha ukukhanya kuye wamnikeza ukubona, ukuze lowo akhazimuliswe, indodana kaNkulunkulu engukukhanya kezwe, iyamukele udumo, kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu. Kukhona futhi-ke yebo ney'nhlupho ezithile ezenzeka ngenxa yokuthi umuntu wonile, lapho uNkulunkulu athululela khona ulaka lwakhe phezu kwabantu abonile. Lokhu siyakubona uma sifunda incwadi yeZenzo sahluko u-5, u-Ananiya noSafari bafa kabuhlungu ngenxa yesono ababesenzile kuNkulunkulu. Siyabona futhi ukuthunjwa kuka-Israyeli kungenxa yesono abasenzile kuNkulunkulu. Siyabona futhi kuGenesise isahluko u-18 kuya ku-19 lapho uNkulunkulu esebenzisa khona isimo sezulu ukuletha ukwahlulela kwakhe phezu kweSodoma neGomora elalonile kuNkulunkulu. Abantu balapho babomunile uNkulunkulu. Ngakho-ke simele ukuqonda ukuthi kuhlukahlukene, kanti futhi singekwazi ukuphendula imibuzo enjengokuthi ngabe lokhu kwenzeka ngenxa yokona na? Ngabe lokhu kwenzeka ngenxa yokuthi kudunyiswe uNkulunkulu? Leyo imibuzo hleze mhlambe esingeke saba nezimpendulo yazo. Kubalulekile futhi ukuthi siqonde ukuthi izwi likaNkulunkulu lisivezela ngokusobala ukuthi labo yebo abahlupheka ngenxa yezono zabo akungoba beyizoni ezimbi kakhulu ukudlula wonke umuntu emhlabeni.
Uma sibheka incwadi ngokukaLuka wesahluko u13 siyakhunjuzwa lapho ngabathile abatshela uJesu ngamaGalile uPilato axuba igazi lawo nemihlatshelo yawo. Inkosi yethu baphendula ithi laba akusikho ukuthi bone ukudlula bonke abantu eGalile baze bahlupheke ngalendlela nje. Aphinda bakhumbuze futhi ngaba-18 abafa lapho kuwile umbhoshongo eSilowamu ukuthi babengasibo abantu abayizona ezimbi kunabo bonke abantu abahlala eJerusalema. Iphinde inkosi ikuveze ngokusobala ukuthi ekahle kahle wonke umuntu uyisoni phambi kukaNkulunkulu and wonke umuntu ufanelwe isahlulelo sikaNkulunkulu. Athi uma nani ningaphenduki niyobhubha ngokunjalo. Kodwa uma ningaphenduki nani niyobhubha ngokunjalo, kusho ukuthi wonke umuntu wonile kuNkulunkulu umelwe ukubhujiswa uNkulunkulu ongcwele. Yebo, siyaqonda ukuthi inhlupheko zahlukahlukene, ezinye azizi nje kungenxa yesono. Kodwa-ke yebo, singasho nokuthi futhi konke-ke ukuhlupheka nje kungenxa yesono, kungenxa yokuwa komuntu ewele esonweni. Uma sikhumbula kahle kwincwadi kaGenesis ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, nakho konke esikubonayo nesingakuboni, nakho konke mhlawumbe esingakaze sikubone, esiyokuzwa ngabantu bocwaningo nososayensi, nalokho impela esingakaze sikubone, konke kudalwe nguNkulunkulu. Nokuthi uNkulunkulu wathi esekudalile konke wathi kuhle. Wathi kuhle, lokho kusivezela ngokusobala ukuthi yebo, umhlaba njengalokhu siwazi namhlanje awusafani ncamashi nomhlaba njengalokhu owawuyikona mhla uNkulunkulu ewudala ngaphambi kokuba umuntu awele esonweni. Ngoba lapho yonke into yayiyinhle, konke kwakukuhle, kwakungekho kubi, zayingekho iy'nhlupho ney'nhlupheko, sasingekho isono, kwakungekho nokufa. Kodwa ngenxa yesono kwangena inhlupheko, kwangena iy'nhlupho, kwangena nokufa. Esingabala kulezi zinhlupheko, yebo, nezimo zezulu or isimo sezulu esibi, noma esikhathaza umoya wethu. Kufanele sikukhumbule lokho, sikukhumbule nokuthi uNkulunkulu owadala umhlaba uyabusa kuwumhlaba, ubusa phezu kwakho konke ngokwentando yakhe. Nguyena owangamele konke. Akukho okwenzeka emhlabeni okwenzeka ngaphandle kwentando yakhe. Futhi akukho okwenzeka emhlabeni okumethusayo nokumangazayo uNkulunkulu. uNkulunkulu usekhona nesandla sakhe sisawubusa umhlaba. Embhalweni siyakhunjuzwa ngokuphindaphindiwe ngobukhosi bukaNkulunkulu phezu kwakho konke akudalile, nesandla sakhe esisebenzayo kuzo zonke izinto ezenzeka emhlabeni. Yebo, konke kwenzeka ngokwentando kaNkulunkulu, esikubona kukubi nesikubona kukuhle. Uma sizikhumbuza nje incwadi kuJobe isahluko u37 siyakhunjuzwa lapho ukuthi uNkulunkulu uduma ngokumangalisayo ngezwi lakhe. Wenza izinto ezinkulu esingenakuziqonda, ngokuba ethi eqhweni, khithikela emhlabeni, kanjalo nasesihlambini semvula, yebo, ezihlambini zemvula zakhe ezinamandla. Uma siqhubeka naleso sahluko ithi sikhwishikhwishi siphuma engosini yaso, namakhaza avela emoyeni ohlabayo. Ngokuphefumula kukaNkulunkulu kuvela ungqoqwane namanzi ngobuningi bawo abe yiqhwa. Yebo, ugcwalisa amafu ngomswakamo. Awendlale amafu onyazi lwakhe. Ayazungeza, ajikeleze njengalokhu ewaqondisa, ukuze akufeze konke awayala khona ebusweni bomhlaba. Noma ngabe lokhu kwenza ukujezisa, noma ngabe umhlaba wakhe, noma ngothando, uyakuvumela ukuba kwenzeke. Uyakuvumela ukuba kwenzeke. Siphinde sifunde futhi
nakuMahubo ku-147 kuverse 15 kuya ku-18. Uyathumela umyalo wakhe emhlabeni, izwi lakhe ligijime ngejubane elikhulu. Uyanika iqhwa njengoboya, uyahlakaza isithwathwa njengomlotha, uyaphonsa isichotho sakhe njengezinhlamvu. Ngubani ongema phambi kwamakhaza akhe na? Uyathuma izwi lakhe lincibikalise, uyavusa umoya wakhe, amanzi agobhoze. Zonke lezi zinto ziyasikhumbuza ukuthi uNkulunkulu konke akudalile usalibambile iqhaza kumhlaba awudalile kanye nokulawula isimo sezulu. uNkulunkulu wengamele konke, uyasilawula ngokwentando yakhe. Yebo, uNkulunkulu wengamele konke, ubusa kukho konke. Simele ukuzikhumbuza lokho. Kodwa-ke futhi kumele sikukhumbule ukuthi lezi zinhlekelele uma zenzeka noma zenzeke ngokwentando kaNkulunkulu, yebo kithina abantu azihlali ngaso sonke isikhathi zimnandi futhi zibhlungu. Masikhumbula nje ngale inhlekelele ezenzekile ngenxa yesimo sezulu, abantu balahlekelwe amakhaya nezihlobo. Bekuyikhathi ezinzima nezikhathi zobuhlungu. Kanti kulezi zikhathi siye sibone ukuphendula okubili. Abanye baphendula ngokubuza uthando likaNkulunkulu ukuthi ngabe luphi na, ubukhona bukaNkulunkulu ngabe ukhona na uNkulunkulu uma kwenzeka izinto ezinjengalezi. Bahlale esihlalweni sokwahlulela, behlulela uNkulunkulu ukuthi akumelanga ngabe wenze ngale ndlela, akumelanga ngabe ubuse umhlaba ngendlela ayibusa ngayo. Akumelanga uNkulunkulu ngabe uvumele lezi zinto zenzeke kulabantu ezenzeke kubo. Kubuzwe nothando likaNkulunkulu ukuthi ngoba uthe uthando kwenzeka kanjani na okubi kangaka, uma enguNkulunkulu onothando, enguNkulunkulu onamandla. Befuna ukuthi uNkulunkulu abonakalise uthando lwakhe ngendlela abazi ngayo uthando. Bafuna uNkulunkulu ukuthi abonakalise ubukhulu bakhe ngendlela abafuna ngayo, hhayi ngendlela uNkulunkulu ayimisile nangendlela afuna ngayo. Le akuyona indlela yokuphendula kwamaKristu. Akuyona indlela esimelwe ukuphendula ngayo noma kumele siziphathe ngayo uma sibhekana nalezi zinto. Futhi akusona isikhathi sokuthi sicomplain ngalezi zinto, sibalise ngalezi zinto. Kodwa-ke futhi kumele sikucabange, sikukhumbule ukuthi kwesinye isikhathi lezi zinto amakholwa ayazibuza ngenhliziyo ethobekile ngenxa yokudideka nobuhlungu abandlula kukho. Yebo, siyavama nathi kwesinye isikhathi ukuziletha lezi zinto phambi kukaNkulunkulu, sikubonakalise ukungaqondi kwethu ukuthi lezi zinto asiziqondi ukuthi zenzeka kanjani. Lokho akuyona into embi, kuyinto enhle ukuthi sikulethe konke ngomkhuleko kuNkulunkulu. Silethe konke ukukhathazeka kwethu, konke ukudumala kwethu, nokudideka kwethu, nokungaqondi kwethu kuye owenzile konke, nolawula konke ngokwentando yakhe. Ngakho-ke akusho ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele sizenze abantu abangabuzi ubuhlungu, kodwa simele ukuza kuye uNkulunkulu, sizendlale kuye owenzile konke. Kithi-ke futhi mhlambe esingandluli kuzo lezi zinto, simelwe nathi ukukhala nalabo abakhalayo. Simelwe ukuthi sibahlangabeze abanye abazalwane abandlula kulezi zinto, sikhale kanye nabo, sibasize futhi nangezinto eziphathekayo lapho esingakwazi ukusiza khona. Yebo, siphendula ngokuyithoba emkhulekweni, kodwa futhi simele ukuthi siyikhumbuze
nomphumela wesono, ukuthi konke lokhu kungenxa yesono, ukuze siqonde ububi obungaka besono obonakalise umhlaba kaNkulunkulu nobonakalise inhliziyo zethu singabantu bakaNkulunkulu. Siqonde ukuthi zonke lezi zinto kungenxa yokuwa komuntu ewele esonweni. Kodwa futhi simele ukuyikhumbuza ngobukhulu bukaNkulunkulu ukuthi yebo singabhekana nalezi zinto, kodwa kunesijezisi esikhulu kunazo zonke lezi zinto lezi esehlele indodana kaNkulunkulu ezelwe yodwa eyaphanyekwa emthini ngenxa yezono zethu. Kwakungenxa yobubi bethu obuningi ukuthi uKristu afe ngesihluku afa ngaso esiphambanweni. Simele ukuyikhumbuza nevangeli likaNkulunkulu, nevangeli likaKristu. Simele ukuyikhumbuza lezi zinto, lamaqiniso evangeli kube yiwona sikhuthazayo ukuthi yebo, lokho esibhekane nakho kubuhlungu, kodwa maye kulabo abangakaphenduki, ngoba kukhulu okusazobahlela, kukhulu okusazobahlela. Kumele siyikhumbuze ngalamaqiniso ukuthi uNkulunkulu ulibonakalisile yebo uthando lwakhe ngokuthi indodana yakhe iphanyekwe emthini, wabonakalisa nokungasifuni isono, nokuzonda kwakhe isono ngokuthi yebo asahlulela isono emthini waseGolgotha. Asigcini nje ngokuzikhumbuza lokho kuphela, kodwa kumele siphinde sikhumbuze futhi ukuthi ngevangeli likaKristu siyakhunjuzwa ukuthi uNkulunkulu uzolungisa nawo umhlaba, konke kuzobuyiselwa ngoKristu. Konke kuzobuyiselwa ngoKristu. Yebo, usibuyisile thina esasikude naye ngaye uKristu, kodwa futhi nomhlaba uzobuyiselwa ngoKristu. Izwi liyasikhumbuza ngomhlaba omusha nezulu elisha, lapho khona zonke lezi zinto lezi zingesayi kuba khona, ubuhlungu nosizi kungesenakubusa. Ilelo themba ekumele siyikhumbuze lona futhi singamaKristu, siyikhuthaze ngalokho uma sibhekane nalezi zinhlekelele. Yebo, sikhuleke futhi nokuthi uNkulunkulu asiqinise ngamandla akhe, njengalokhu umpostoli Paul ayekhulekela ibandla laseKolosi ukuthi baqiniswe ngamandla ukuze babe nokubekezela, Nathi simele ukukhuleka ukuthi uNkulunkulu asiqinise sikwazi ukubhekana nalezi zinto, sikhulekele nalabo abandlula kuzo lezi zinto. Sikhumbule nezithembiso zikaNkulunkulu, sikhumbule nokuthi uthando lukaNkulunkulu lubonakalisiwe kuKristu, nokuthi akukho nokukodwa okusihlukanisa nothando lukaNkulunkulu, njengalokhu umpostoli Paul ebhalile kwincwadi kwabaseRoma kusahluko 8 kuvesi 35 kuya ku-39 ukuthi pho ngubani ozosihlukanisa nothando lukaKristu na? Ngabe ukuhlupheka noma usizi, ukuhlushwa noma indlala, ukuhambaza noma ingozi noma inkemba na? Ngokuba kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke, sifana nezimvu zokuhlatshwa, kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Ngiyakholwa ukuthi nakufa, nakuphila, nazingelosi, nababusi, nakho konke okukhona, nakho konke okuzayo, namandla, nokuphakama, nokujula, nanoma yini enye edaliweyo ayakuba namandla okusihlanganisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu iNkosi yethu. Ngakho-ke bazalwane, asingavumeli lezi zinhlekelele zisenze sibe ngabantu abalibalisayo nabacomplainayo, nabantu abafuna ukwahlulela uNkulunkulu. Futhi mazingasenzi sicabanga ukuthi uNkulunkulu akekho, nokuthi uNkulunkulu uthando lwakhe uselisusile kithi thina abakholwa ngoKristu. Mazingasenzi sikhale njengabangenalo ithemba, kodwa mazisikhumbuze futhi
ngomphumela wesono. Makube yikhathi ezisidonsela kuyo uNkulunkulu ngomkhuleko. Makube futhi yizikhathi ezisenza sikhumbule lokhu uNkulunkulu akwenzile kuKristu, nalokhu okuseza ukubuyisa kwakho konke kubuyiswa ngoKristu kuKristu inkosi yethu. Indlela leyo kufanele siphendule ngayo, indlela leyo kumele siziphathe ngayo uma sibhekane nalezi zinto. Indlela leyo kumele sikhuthaze ngayo abanye mhlambe ababhekane nalezi zinto. Futhi asibheke phambili ngethemba enkazimulweni ezayo, ethembiswe kuJesu Kristu inkosi yethu. Amen.